Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase phudla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana. Couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple kingdom, Tanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome Dlamini. The one and only, my son, Shandarebobo. Si Popo. Si. Wonke umuntu olapha endlini ngicela athi 50-50 mawuhleli ungicabanga thani 50-50 fill up 50-50 Eastern Cape. I'm coming with my son. We're gonna anoint you with fun. Yazi ngaze ngayicreate event kungakaphumi ngisho ipost engakashona nokuthi ngempela ngibhukiwe. Ngiyayibhuka mina. I'm booking myself to 50-50 November. Fill up 50-50. Date sebeyoyikhipha bona. I'm booking myself there and I'm coming with my son. 50. Fill up. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ne. Abatho. Sarakat. Zalo, my brother. Ngiyakwazi wena nkabi yami. Ngiyakwazi mfethu. Bavela vakho ne. Angazi awukazi udansela manje umkhulu khethe. Hayi. I see him. Asi wena. Wena my brother, akwena lo dumile nje mfethu odansayo. Wenza ini kanti uya rapper yini? Hayi ngidlala idisc. Udlala idisc? Sure. Udlalela ini? Young Pirates. Young Pirates. Sure. Liphi kasi lakho? Ufam. Thank you. Big up to Young Pirates bafethu. Big up to my brother Talentel. Ngiyasho ukuthi ngiyamazi lo mjida mfethu. Ngicabanga ngakubona wongekho kule tournament engine. Angikaze wawukhona? Sure. Yeah, leba la eMill Park. Yeah, no njaya mamazi njani? Ngiyaphila njani? Sure. Shuthe mina bhuti igama lami nguKing Ginger yabo. Ya ngiqhamuka Academy of Ngwenya School ya. So iskela mfethu la skeleziswa khona ngani izinto zo journalism uyabona abantu ohlala ubabona sebebuza ama soccer player ukuthi how was the game. Yeah, so ngingi iskela yabo. Yeah, uba igama wena my brother? Thabani. Sure. Oh, umamazi? Ulili. Oh, wena Thabani no Lili. Are you Lili Zelling? Sure. Great. Niyathandana? Yeah. Umuntu wakho? Mamazi. Imamazi vese. Ungathini awuthema mina uyithandayo ngemamazi? Fisela into enhle mina mamazi ukuthi yabona sephambili yabo. Sure. Yawo. Kuyayeka mara. Yeah, siyancenga day by day. Day by day. Wena ungathini uyithandayo ngo my brother? Personality yakhe avelungile nkosi yami. Ulungile ne? Yeah. Mfethu. Ubakubiza ngobani ediskini? Jeko. Ujeko. Yalizwe lelo gama lelo. Jeko, Kajako. Kunobukoko. So tell me uJaco umuntu onjani nasendlini unale energy anayo nasegroundini? Yeah. Yena nje umuntu oright, energy nje. We deliver both sides, egroundini nasendlini. So in a scale of 100 ungathi uJaco umthemba kangakanani njobe isihlabane umuntu omekori igoli?
Khwazi orange yonke mfethu. 150 out of 100. 150 out of 100 samthemba ne. Yeah. Wena usithemba kangakanani? Yeah, ngiyazithemba nami shema ngifuna ukamamanga. Ne? Yeah. Ah, njayami. Sure. Jeko. Awe. Umthemba kangakanani mfethu mamazi? Hawu mama siyamthemba, khululeka, ngiyamthemba. In a scale of 100? 99. 99 ne? Sure, When- 0.9. 0.9. Sure. 99. 9. Zip it. Udlala ibhola phinda rap mfethu. Jeko the man. Sure. Jeko, uyamazi uJako? Ciao. Yeah. uJaco phela mfethu akekho omunye. That was the one and only Michael Jackson. Zumbururu, zoom, zoom, zumbururu. You rock my world. Sure, ngiyamcaba. Yamcava mfethu. Yeah. My brother ngicela ukubuza kuwena ikhona into ofuna ukuyixolisela kumuntu wakho? Nje. General uswakwaye wayenza and uyafisa ubungakazi usithola isikhathi sokumtshela but ufuna ukuyixolisela ikhona? Hayi leso khuluma sibayithu hotman kwamanje hayi. Ayikho. Hayi. Oh, ikhona ngoba usazoyikhuluma naye. Ngizoyikhuluma naye mawuthi bengikhulume naye but nginawe hayi. Oh, so ayikho kwamanje. Siswami. Nakho mina I'm giving you a chance. Ikhona into ofuna ukuyixolisela ku my brother mhlawumbe mawuthi ukuwam hurt before or mhlawumbe kanjani. Ayikho kodwa indaba esound ngathi there's something. Ne. Why? Like Ngikhululeka that's indawo umbozi into. Why you shake lapho? how if there's something ungakhuluma uyangazi ngumuntu onjani. Ngiye ngibade forever. Grand ne. Soyidlulisa. Usho. Hayi. Usho. Asungibuza imbuzo ebhaya hambani. No. Hayi bese ibuzela you know it's just that now usuvele wabagrambi. Yeah, like useka. Yeah. Why you shake lapho? Hotman yazi. Yeah. Okay, hambani. Okay, so mfethu no. It's ngintetele bafethu ngoba ngiyabona ngathi kuzoze kube ningi. But siswami mina kunento engiyenzayo la yabo. Angithi wena uyamthanda my brother. Yeah. Ngenhliziyo yakho konke. Ngicela umuphi yakho umtshele ukuthi uyamthanda. Umuntu wakho lo. Awutheba ungakwadi ehleli hayi hake yamthobe hey yalo lengabi le. Hey, you'll never know maybe le hey. Hayi mina kho iplayer kisehlisile umoya mfethu. Yeah, show man. Yo bro. Awe. Oh. So sizomunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test lethu whereby we switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi achecke on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you. Wena ngithi awunankingi ngoba vele awufihli lutho. Yes. Anginankinga nje. Senza manje lento. Yeah, senza manje lento. Uza ngapha nasiswami. Sondela welcome. Let's take phone. Yini? Why wamele size phathi kwabantu? Hayibo, akukho bantu lana yimi nawe. Lina nje. Hayi bafike nami lapha sekungaba usubona ukuthi hayibo sifike la sihamba sonke. Wafethu. Yini? Fethu asifai. Indaba Oh. Just give the guy uJeko. Tsabani. Sure. Tsabani. Sure. Kwenze njani? Asifai fethu. Niyaphi? Samile safuna Just give the guy phone Yeah. few seconds nje then we done siyahamba. yini ufuna ukudlala nami? Ayina battery phone. Letha. Ufuna ukudlala nawe mina. Siyadlala. Yeah. Nami lenteza. Ufuna ukutesta umjolo wakho. Indaba yini nje? Yini? La uyayivuma lento. It's just a thing. Yeah. Angithi it's not like Shake. And angithi wena sister umthando wangempela. And ubona ifuture. yes. So kumele nibe clean. Nizoqala on a clean slate out yami. Mina ngikusizela ukuthi noma ngabe khona amakununta akhona akhishwe manje ngikusize futhi ukuthi ucleaner up izinto zakho uphushe pavement uclean ushilo umamazi wathi noma ngabe yini. Yena It's not like uzokuxolela. uzokwata forever, bro. Azohamba ke man. Yeah. Fethu yazi sisama phone isifai yabo. Okay. Asifai. Okay. No, Yeah. asenze lento lesiyaqeda then we can go. Kanti uyaphi ufuna niyephi usujaha ukuyisa lengane endlini? Now. Antishaha ngandawo ne? All right. Awusiqale ngefoni yakho sister khona izoba khama brother. Ungayivumela lento. Hayi. Ivule mama. Nice. You rock my world. Dibambe chakho. Tsabani mfethu. Ozeke ndanga. Indama. Relax. Now what's up?
Okay, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama labanye amachita la ungitshele ngoba yiwo la azobe qobhoza umuntu wakhe angezwe ukuthi ngitsini showcase mfethu. Hey yo guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream. Twana nje yase King Indlovu bafethu. We are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Type lapho uthi I love you. Sister sondela. Yini waqapha ngaka manje? Echako ngaloku ngapha. Sister. Yes. Abakusheli wena mfethu enkasi njengoba umude kanje. Ngifuna uqamba mangale idu kodwa nje ngiyazitshela ukuthi I want to be loyal to this guy. Sabani. Sho mfethu kuvela bani? Vela mina. Manje ngicela ungitshele because mina wena kumele utshele mina makuvela wena ngicela udelete lapho mfethu utype uthi sex sheshisa singene intweni ezishisayo. Singene ocansini umqhophozo ya sister. So abakucela awukhulumi wena naye mhlawumbe ukuthi uhalela ihelicopter. No. Sure, I'm ready next. Yini ukwateleni? Delete abangaveli lutho utype uthi money. Indaba mfethu. Yini ungijaha mfethu? Angithi nawe wenza kancane sijaha ukuhamba mfethu angithi benijaha ukuhamba wena athi ujaha ukuhamba. Oh. 1000 miles. Katsa usakwarai. Mbona nje. Uselisa mina ngento engekho. Hawu. Sister ngenzeni mina? Awenze lutho. Ine mina ngikusoli ke. Yeah. Nami kuphela la efonini. Umuntu wami lo ngiyaptshela vele asi5 mfethu. Ima asikaqedi. Wait. Ima shit. Ngathi akuveli lutho. Type lapho uthi come outside. Yeah, delete leyo nto uthi come outside. Sister awekho nje amajita akuningayo mfethu. Akhona especially bona laba gijima nabe grounding kodwa nje shaya ngocurrent. Karen. Fokolo. Fokolo. Yeah, Fokolo msokolo. Delete lapha. Faka emoji brinjal, emoji benches, emoji yalamanzi athi gqwasha. Imbobe ole ingane music. Sorry, ngisho shit. Eish. Uyamthanda ne? So much. Uyamsupport ne? Most of the time. Nje miyazine. Yeah, ne. Hayi senini lokho engitype man. Hambani nje yami. Oh, sijampele kwakho. Khona soqeda. Khona zocaca uthi khambani. Sikwazi lesambe senje ngakithi ke. Senze njani khona kuzoshesha. Asi5 isithando nje. Hayi ke sijampele kwakhe buyisa ifoni ingane. Mrs wami fuck. Sondela welcome ivule baba. Yini mase kumele uvule ifoni yakho wakhathala nje. Hayi energy yakho ngiyangikhathaza nje yami yabo. Kanti wena lese ground nisuke nenzani namantshuza lapha sister relax. Nisuke nenzani usukhathazwe energy yami. Ngidlalela ama Springbok mina ungibheke kahle mina. Ngidlalela ama Springbok mina. Oh. Now WhatsApp. Sister now usearch la. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe lezo. Yizo lezo ifebe ezizobe idliwa indoda yakho. Yangizwe ukuthi ngitsini? Yeah, lezo ifebe ezizama ukuniqabanisa kulolu thando lwebond lebhola. Yangizwa angithi bembona ngoba ngathi usezosayinwa amanye ama team sebeyamfuna. iPirates ngathi yamfuna nayo sebona ngathi manje sekumi Usha. Yeah. We are on WhatsApp right now and we are about to type the trenders. Uyothiwa isayina leyo contract yakwi Pirates mfana wami uyobamba naye zonke labo bitch labo bengithapha uthi I love you lapho. Wena. Eish. Yini? Sorry. Pass. JB. Uba uZayden. Aha, ikhalati. So khuluma isingisi ke namhlanje. Uba uZayden. Wetha Nala abantu. indaba yakho le ukuthi ungasifaya yabo sohlala solve inkinga manje yabo asifaya Ubani uZayden? So khuluma isingisi ke namhlanje. Yangeke. Uba uZayden wena? Lo girl lona wena. Hayi. Awuthi ngimbone lokho. Uyikhala ngempela nombo. Yazi ukuthi lo muntu bekade sidlala istock. Awungenzi kanje nomuntu bengidlala naye istokfela. Zayden. Umaze ngami lo muntu. Hayi hayibo. Uyahlanya wena la ikhanda lakho vele. yabona ngitshela indala ukuthi asifaya yabo manje mesihlale solve inkinga Uyaxolisa noma ukuxolisa njalo lokho. Ukuxolisa njalo lokho. Awusayi kwiPirates. Manje boloku shake kanjena. eish fethu Awusayi kwiPirates. fethu la ungifakele isicefe Yeah. Ungawuthi ungikhomba njalo. Ngeke ujolela ingane uqeda lapho ungaxolisi. fakele isicefe nje yami Uthabani. Wetha ba. hamba Uma ubona mina ubonani bona slim.
Uyahlanya la ikhanda Sima la. wena. Wenzani noZayden? Wenzani Yini noZayden? lento la Sima wenzani? ngilo okubonisayo manje into leza kubonisa zona. oh. Sima ngilo. Hawu mina isilima. Sure. Oh. Ubona ukuthi uclever wena manje. Yeah. Sikeva. So uzibona ukuthi ngamanje uyagqoka uyageza so ubona ukuthi Yeah. utop so ngazi ugijimisa uZayden. Yeah. Yamfakazela nje yami. Oh. Haya ungazi Fakazela. kahle wena. Yamfakazela. Ungazi kahle. Bethu indaba ngathulwa nami. Yamfakazela na. Akakwenze lutho. Angingenzanga lutho mina. Umuntu kumele ngabe Angithi uyabhekela wena- ngabe ubhekwela. Mfethu. So wena okay so uZayden awumphiki. Okay ke ngifuna ukuthi side lakho. Ngiyazohamba. Wenzani noZayden? Ngiyazohamba. Yeah. Khambani. Into zayenzeka yabo. Yeah. Ngiyaxolisa. Ngithi usubona into befuna uyibona. Ngiyaxolisa ke. Xolisa ke. Ke. Xolisa. Ke. So bathanda bowu2. So bathanda bowu2 uZayden naye. Ngisakhuluma naye. Oh khulumani sorry. Xolisa ke. Uyaxolisa. Okay bengizothola nini if my brother Yeah. akaqhamuka Yeah. approach. King Ginger sitwami. King Ginger mtshele yeah mtshele. Igama lami mina ngazi lo. Yeah. Mfethu. What, bro? Ngeke kumele kuyizenze ngaphona please nawe futhi eish. Ay. Hey. Bunga. Yo bro don't grab her. Ay. Bro. Ay angisavai next nawe nale phone Ingane ngiyithathe yeah. ukuthi phone yami le. Angithi bhadola yimina le phone ngiyayithatha ngihamba la endlini. No ngizokunika ifoni Ngihamba la yakho. endlini. Kalixolisa enganeni la. Ngihamba Uthi la- ayihlambalaza wena. Ziwena. Mafoni yethu. Yeah ngizokunika ifoni yakho musukutatazela. Yeah. Baby. Yeah kuqa ulale ngesisu. Yeah. Roll futhi. Roller. Shine import. Oh no wonder ehlele lapha ebholeni usuku umbizile. Mina kumele ukuthi ngibe busy endlini ngamachozi uyangijwayela wena. Yabo. Uyangijwayela. Yabo. Uyangijwayela. Yes. Mi ifoni yakho le ngaze ngiyisakaze phansi. Ngizokushaya wena. Ithona le phone letha le phone. Hayi miyeke sister miyeke wena upayizela inkosi wena usikathwekela amaporisa wena. Thina kuqasifaya wona mawuza ngala. Ngivai nawe fokola. Wena manje uzakala. Angisahambi Wena manje nawe. uzakala. Angisahambi nawe. Le. Wena ungiphuza inyongiyela wena. Yasifaya. Fuck off. Fuck off. Sister was. Yeah. Wena. Uzohamba naye lo. Wena. Uzohamba naye na, uzohamba naye. Ngicela ukuthi mawufika endlini ukhiphe lezi zinto zakho yes. Yeah. Keep. Uhamba naye. Lezi ikhindi. Uzohamba- Yeah, wazo la sister. Ukhiphele ikhindi. Ukhiphele ikhindi. Ukuthi I'm the one oyi breadwinner yakho la. Ukhiphele ikhindi zakho zebhola. Jinja wakhona. Basokusoka Nukayo. Yeah, ngoba ugijima kakhulu. Gijima uthi ukushaya wena. Awusayi kwi-Pirates. Uyaphapha. Awusayi kwi-Pirates. Kanti Umtshela uMandla kusayine off yeah, usile. awusayi kwi-Pirates wena. Basokusayine off Yeah. usile. Abantu bayithuki. Yeah, ngoba uxolisa ngeke ukuba ubuxolisa buzoya kwi Yeah. Hey awungiboni wena. Ayangakuboni sister. Wena. Ubona uZayden. Yeah, awusayi nje. Umlamulo uyazi ukuthi Lungisa. Awuteke nali itsha, awumnika itsha ateke la. Awuteke. Yeah, ngiyakugcwalisela na uphaphela lengane. Thembe kangaka. Yeah. Wena out of all people wena. Bengizokukhulumela. Out of all people. Buzoya kwi-Pirates. Yamosha. Yeah, angimoshi nithi. Sister angithi awusamfuni lo. Angisamfuni. Yeah. Ni right ngila. Fede, sharp ne. Yeah. Ngila. Yeah. Hambile Yeah. wena. Yeah. Sure. Yeah. Yes. Hambo sign It has contract to. no Zayden. Akasa sign fokoli. Showcase baba. Fokoli. Yeah. Fokoli. Awungazi kahle wena. Yeah. Hamba naye. Uthembeni. Hamba naye. Uthembeni. Hamba naye. Awuna fokoli. Asambe sister. Awuna Sokuthatha support. sibeke thina. Showcase. Baba wami. Yabona wena. Ngabe uyaxolisa. Ngakuzamela. Samela umboshela, zama Khipha ungimoshela. phandle. Ngakuzamela. Khipha phandle. Ngithi khipha phandle. Ngakuzamela wena. Zama ungokushela wena. Wena ungazi kahle wena. Sister. Yes. Wawale hamba wena sister. No wena awuthema ukuba indaba ungaxolisi. Inkinga yakho. Yini ungaxolisi? Yini inkinga yakho? Ngabe ngiyakusayina manje. Yini ungaxolisi? Uyaphapha uphaphela lengane. Inkinga yakho. Lengane le ikwashela ikhindi, ikwashela amasokisi. Kodwa wena ubona ukuthi udluza Zayden. And awuphiki kunjalo. Abangeli nama-sinus mara ngihleli ngiwashelana nawo amakawusi usile wena. Usile. Yeah.
Yini? Asambe sister. Wena Lo usafuna ukulwa. Asambe sister. kulungisa. Welcome. Welcome. Sicela ukuthi uwe. Welcome. Miyeke. Ngaze kuthiwa u-injury weyisi kanti vele nje uyinkomo. Wena ngengisakisa kwi-Pirates ngoba bengithi ngiyakusayina kwi-Pirates. Baba usena Hayi uyinkinga hayi ngiyakusayina. Sambeni sister indoda yakhe yalo. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake